Mabhungu namatshitshi sanibonani. Igama lami uSpooky N isiZulu. Namhlanje sizodingida sicubungule sichaze indaba ebizwa ngokuthiwa idaza inkani. Kusho ukuthi namhlanje sidingida iphepha lesithathu. Nhloboni yendaba lena. Lapha ohlolwayo noma obhalayo ukhetha uhlangothi oluthile azoluvuna. Uma elivuna kusho ukuthi uchema nalolo hlangothi. Uzokubhala aphikisane kumbe avumelane nesihloko. Isingeniso sakhe sizobeka kucaca ukuthi yiliphi lona icala avumelana nalo alivunayo. Kanjalo nomzimba wonke waleyo essay uzobe nawo ulandela leyo phethini. Isiphetho kuphela lapho avumeleke khona ukuveza uvo lwakhe. Yingakho nje kudala kwakuthiwa uma ngabe kusethwa leyo essay bese kuthiwa bhala uveze uvo lwakho. Balingani bami nani bafundi, nanoma kungasasethwa kulandelwe leyo ndlela, kodwa isihloko oyobe ubhalela phekwaso sikubeka kucace ukuthi unemvumo yokukhetha phakathi kuka-1 no-2. U-1 uvumelana nesihloko njengoba sishilo eqaleni. U-2 ukuphikisana naso njengoba kade sivezile eqaleni. Ukuze u-1 no-2 babonakale kahle, sizosebenzisa izihloko ezisethwe kwa-DBE olimini lokuqala lokwengeza nasolimini lwasekhaya. Sizosebenzisa iphepha langonyaka odlule. Lona bekuwumbuzo ka-1.4 ufundeka ngalolu hlobo. Izingane zezigwili zingehluleka ukuzimela uma sezikhulile. U-1 uyoba sekutheni lowo ohlolwayo uzothi okwangempela izingane zabantu abacebile ziyehluleka ukuzimela uma sezikhulile. Ophikisa lapho uzobhala ukuthi akulona iqiniso ukuthi izingane zabantu abadla kusale ziyehluleka ukuzimela lapho sezikhulile. Nasi isibonelo sesihloko esicashunwe ephepheni lakwaFal. Sifundeka ngalolu hlobo. Kukhona abantu abangeke bashintshe noma ngabe isimo sinjani. Uvumelana nalesi sihloko uqoka u-1. Usezobhala ethi okwangempela ngiyavumelana nokuthi bakhona abantu abangeke bashintshe baguquke noma ngabe isimo sinjani. Ophikisa lapho uqoka u-2 usezobhala athi akulona iqiniso ukuthi abantu abaguquki kanye nesimo abakusona. Balingani bami nani bafundi, ngiyaphela lapha okwanamuhla. Niyathandwa, nisale kahle.